nginenkinga yokulala isilwane. Bengifunda e-high school, ngingakhoni ukufunda. Bengithi uma sengilele ekamerweni lami, ngimbone umuntu wesilisa engena ekamereni lami, kodwa ngingaboni ukuthi ubani. Uthole ukuthi angikaze ume kahle, ngisaqala ubuthongo. Angene lo muntu, angilale. Ngizama ukulwa naye, kepha engihlula ngamandla. Bengihamba iy'nyanga, zingifaka iy'ntambo, iy'ngcweba zingifuna imali, kepha nje kube u-2 days, 3 days ibuye lento. Ubuye lo muntu angincela amabele, ngivuka amabele ami ebuhlungu ngale ndlela engazi ukuthi ekuhlula ngisho ngigeza ebuhlungu. Lo muntu lona angilale, ngivuka iphenti njalo lingekho emzimbeni wami, uthole ukuthi seceleni kombhede, sengingcolile nje, ngihlukumezekile. Noma nginomuntu wami nje, izinto bezibheda nje. Ngahamba ngaya echibini ngayozama ukukhipha lesilwane, kwafana. Into eyaze yangisiza nje ukuthi ngithathe isibuko, imira, ngisibeke la enhla kwekhanda lombhede, ngiphinde sibe ngezansi kombhede esinye. Ngoba le nto ibingihlukumeza kakhulu, bengingasazi. Ngithathe nevimbela ngithunqisa, njalo uma ngilala ngithunqisa, until kuze kube yimanje-ke yilokhu sahamba lokho-ke. Ngithanda ukuthi abanye besizakale ngalokho, bengayixaki ngokuya ey'nyangeni. Iy'nyanga zithatha imali nje for nothing, azisizani ngalutho. Ngoba le nto ibingenza ngisho esikoleni, uthisha uma efundisa, mina bengivele ngiy'phathele ubuthongo nje, kungonakele lutho. Kuyabanda, kuyashisa, ngilala. Bengicela ukuthi abantu bengayixaki ngokuya ey'nyangeni beyomosha iy'mali zabo. Bengathunqisa ivimbela elibomvu, umuntu uma eselala engayithatha isibuko esibeke ngenhla kwekhanda, ngoba uma sifika sizobuka kulesi buko lesi, siy'bone angathi bawu-2 bese siyajika.